Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Kunombuzo abantu bathi iphi ingane lekhanyayo onebala ekhanyayo. Ngiyabona njalo ukuthi indaba nibuze lo mbuzo nina enibuzayo. Nina niyaphuma ekukholweni. Maningi imphendula. Umnqobi kashiwo ukuthi uwumshana kaMseleko, uma wakhe usisi kaMseleko. Masibhekisisa from season 5 to 7 uma kaMnqobi akasemningi kwishow, so ngenzeka ukuthi futhi noMnqobi naye ubhizi ngoba mangibheka ngathi umdala kancane kuSibindi. Angazi-ke ukuthi kodwa nje umdala usho ukuthi ngenzeka ukuthi naye ingane ibhizi njengoba nosisi kaMseleko nje singasamboni kaningi kwishow, kodwa uyaba khona ngaleso sikhathi. NoMnqobi ngenzeka ukuthi ubhizi ngoba phela bonke bayakhula njengoba nje neshow iqala uMpilo wayeyingane, manje uMpilo use-university. Bese ngifuna ukuthini? Bese ngifuna ukuthi uyagijima, umgijimi. Hey nina, hayi niyathanda ukukhuluma mase niyajika nizenza amakholwa. Ikhona ingane ukuthi-ke abavezi ukuthi wenzani naye, futhi ngisho ekuqaleni akazeveze ku-social media ukuthi wenzani. Yibo nje oSibindi noLwandle sibabonayo ngoba bayaqhubeka neshow uThando Nesithembu, kanti uMnqobi yena uwumshana. Wavela-ke siseko season 1, 2, 3 kulaba sebelokhu bese kazi yashonaphi ingane? Hayi, ikhona ingane. Phumani kumqondo wesibaya, umgijimi noNdlovu. Ngiyabonga i-support, bengizophendula leyo nto silungise nalelo phutha. Yekani ungidlinza njalo engathi nina anikholwa. Yini futhi le ehlezi yenza ukuthi nicabange izinto ezinegative? Yazi ngiyibuza ukuthi ngempela kwenziwa yini? Angisho ukuthi izinto ezimbi azenzeki, kodwa yini nje lezo kwenza uhlezi ucabanga izinto ezimbi kaningi. Yonke into nje uyasola. Hayi. Ngiyabonga ithuba, ngiyabonga i-support. Bye.